Bafana bami kufuna ningivume ukuthi ngimdala kunani futhi ngihlakaniphile kunani. Yabona nje khona manje ngathi mina ngakhe izindlu zokuqashisa nina nabe nithenga iy'moto ey'nkulu kumanje aninayo ngisho imali yokufaka udizili kulezi iy'moto zenu enanebhizi nisaka ngazo mina nihlekisa ngami nithi ngumgube we-Innova. Yafika i-corona yavalwa imicimbi niyafa indlala manje senihambele ehlale enyuke ey'kebheni nidoba ofishi ngegama lami indlala emngenhla abafana nosizwa yibo ofishi laba enibadoba lapha ey'kebheni. Uqhosha yena useze wakhumbula ukuthi kambe wayeyishef emahhotela uzahambe edoba ofishi manje ngiyambona usecabanga ukuhamba osofishi la ey'taradini ngoba phela indlala emngenhla for amahlasa. Okunye ngikubonile nje kule enkandla kababa uJacob Zuma umongameli kocela usawoti ngegama lami nakho ngiyazi ukuthi akushiyanga ngaphandle igama lami kocela usawoti lapha kaMsholozi. Bafana bami nakho kwakubhizi kwehla kwenyuka kuhlekisa ngami ukuthi hey umgube we-Innova hey umastende wemkhukhu. Bafana bami ngihlakaniphile mina kunani yabona nje makuphela inyanga ilokhu isho njalo nje ihamba ifoni ithi qinqing qinqing. Wena amafoni nisakhumbula nje ukuthi akhala ithini uma report imali angiboni nisakhumbula agcinane nje ukureport imali amafoni eni bafana. Ngimdala kule game ngeke niphike nami ngilunge nginje ngomgube we-Innova nezimoto zene ezinkulu lezo. Ngizothi ngisuka nje ngibe ngiswaphe eyodwa nje ngale black card yami yase FNB ngoba ngiyakubona mfana ukuthi usoxakekile ngizoyiswipe nje eyodwa kuye ngakimi mangithanda. Ngikushiya neyodwa mhlawumbe ngizokushiyana lokho kwisigqisha imbala kwamantombazane le ngathi inkulu basoba ngizoyiswipe mfana.